Kusihlwa ngesonto la kuMzansi wethu Channel 163 izindaba zethu mbolo omuhle nomthandayo ngibingelele ngomukele nakumhlahlo simo sezulu namhlanje nje kusihlwa kanjalo nakusasa subhekthumi kanjani imbukelo zokuthi uqaphela ngempela ukuthi mawukhona lapha na ko-Upington sobe siyaze ngamafu izulu udaba uthe kuhluka mawukhona ko-Springbok manje sofika ko-Vredendal liphumile inhlamvela ngathi ke mawukhona ko-George soqhubeka niboze ngamafu izulu manje lufika lapha na ko-East London soqhubeka niboze ngamafu lithele imbukelo izulu obhenje mawukhona lapha ko-Ladysmith manje lufika oPhongolo zobe iphumile inhlamvela ngathi mawukhona lapha na Ermelo la ithela mbukelo izulu samanje sofika lapha na koNtaba Zimbi mbukelo nakumhlahlo simo sezulu ocela nguma ifundazwe yaphethe manje usuku lakho kusasa amakhona kusifundazwe sihle ngempela lapha na Eastern Cape sobe lithela mbukelo izulu kuphinda amakhona ko Aliwal North manje sofika lapha na ko East London obheja amaze ukushisa ekuseni ko East London sivuka ngo20 hamba kwalusuka kuye lapha na u23 ngiyaliphethe manje usuku lakho kusasa mbukelo makhona kusifundazwe esihle iFree State zobe iphumile inhlamvela ngambukelo makhona lapha na ko Sasolburg ngalokho ko Welkom ko Bloemfontein imbozile mbukelo ithela iBloemfontein amaze ukushisa ekuseni akuye u19 hamba kwalusuku akuye u30 ngiyaliphethe manje usuku lakho kusasa makhona kusifundazwe esihle mbukelo lapha na Western Cape zobe iphumile inhlamvela nguphinda makhona lapha ko Cape Town ko Vustile nakanjalo lapha ko Vredendal kanti makhona lapha ko Beaufort West sobe nibozile lithele mbukelo izulu uhamba kwalusuku amaze ukushisa ekuseni akuye u18 uhamba kusuku akuye u21 awubuke nje ukuthi limonja losuku lakho kusasa mbukelo makhona lapha Northern Cape lindela kumbukelo ukuthi makhona lapha ko Prieska iphume inhlamvela kusama nje sofika lapha ko Springbok kanti udaba uthe kwehluka ke makhona lapha ko Kavira ko nakhona lapha ko Sutherland limbozile mbukelo izulu ngiyaphethe manje losuku lakho kusasa makhona kusifundazwe esihle mbukelo lapha na eNorth West nakhona lindela mbukelo makhona lapha ko Rustenburg kuzobe lithela mbukelo kanti ke sobe iphumile inhlamvela ngamakhona lapha ko Bloemhof obhenje amaze akho kushisa ekuseni koMoruleng azobe kuye u16 limbozile kulezo zindawo ngiyabhethile manje usuku lakho kusasa mbukeli makhona kusifundazwe sala eGauteng intela nakhona izobe sikaze ngamafu izulu kuso sonke isifundazwe obheke nje makhona lapha eJohannesburg manje sofika ku-Orlando amaze akho kushisa ekuseni akuye u19 hamba kwalusuku lishisela emafini ngaye lapha na u31 ngiyabhethile manje usuku lakho kusasa makhona lapha na eLimpopo mbukeli izobe iphumile inhlamvela nguphinda makhona lapha na ku-Phalaborwa manje sofika kuMosina makhona kuNtaba Zimbi bilabila zobe lithela mbukeli izulu amaze akho kushisa makhona kuNtaba Zimbi ekuseni u19 hamba kwalusuku lishisela emafini ngaye lapha na u32 la edliva noma kunjalo obhenje uthi lumi kanjalo usuku lakho kusasa amakhona eMpumalanga lindela mbuye sikaze ngamafu izulu kuso sonke nje isifundazwe lithele emelo ngalokho koSandathini iphuma inhlamvela ngamazinga akho kushisa ekuseni Sandathini akuye lapha no18 hamba kwalusuku akuye u32 kanti ke makhona kusifundazwe sihle lapha kwaZulu Natal lindela mbuye zobe lishisa ke izulu makhona lapha nakoPhongolo manje sofika kuLadysmith kanti udaba luhlukile makhona lapha eThekwini limbozile amazinga akho kushisa lapha eTshemnyama ekuseni sivuka ngaye lapha u15 mina ngithi kini nonke emakhaya kwasithela umusa.